ungezwa ngikhuluma kanjena nje ngithi kulabo abantu abagxeka uShembe nabathuka uShembe. uShembe nebandla elikhulu kangaka. Wanje ngakubeka ngithi awukwazi uma unenhlonipho. Inhlonipho iyona into yokuqala uNkulunkulu ayazisayo. Awukwazi ukuthi uma unenhlonipho, unomoya kaNkulunkulu, unothando, unomusa, ukuthi ungakwazi ukugxoka uShembe. uShembe ehlonishwa kangaka. Uyabona umengameli wezwe, ipresident yezwe, ikwazi ukuyeka izinto zayo njengoba inemisebenzi eminingi kangaka. Ikwazi ukuspenda usuku lonke ize kuShembe. Kusuka umuntu nje. Kusuka umuntu nje. Ongenanhlonipho, ongenamusa, ongenaluthando, onamagqubu, onenzondo, wayefecasha ngenkolo kulabo bantu ababambile, ngoba kukhomba ukuthi uma umuntu ewumfundisi ema phambi kwebandla kodwa ekwazi ukugxeka uShembe, athuka uShembe kulabo bantu. Labo bantu akababambile ngezwi likaNkulunkulu, ngoba labo bantu ma ebabambe ngezwi likaNkulunkulu bafanele ukumkhuza ukuthi umuntu ombethwe umoya kaNkulunkulu, into yokuqala umuntu ombethwe umoya kaNkulunkulu uba nenhlonipho, ngoba even ngisho nangokwebhayibheli ayikho uNkulunkulu into ayazisa njengenhlonipho. Manje ukwazi ukuthi ungathuka uShembe, uthuka uShembe umuntu omkhulu kangaka, onebandla elikhulu kangaka, umthuke nje, umbize ngayo yonke into, kodwa ekugcineni kosuku uthi umile epulpiti, ume endaweni engcwele, ukhuluma ngoNkulunkulu. Imuphi lo nkulunkulu okhuluma ngaye ongenenhlonipho? Imuphi lo nkulunkulu okhuluma ngaye ongakwazi ukufundisa ulimi lokuthi ma umntwana kaNkulunkulu, uyazi enkolweni umuntu ufundiswa azafundiswe ngisho ukukhuluma, uthi uyabona-ke ikholwa alikhulumi kanje. Afundiswe azafundiswe ngisho nangokugqoka, uyabona-ke ikholwa aligqoki kanje. Afundiswe azafundiswe ngisho nangezindlela efanele ayihambe, uyabona-ke ikholwa alihambi le ndlela nale ndlela. Bakhola ukukholwa kunjani laba bantu abakhuluma noma yini, babiza uShembe ngazo zonke izinto, kodwa bekholwa yini uShembe bangamhloniphi? Inkosi uNyazi lwezulu ilandelwa yibandla elikhulu kangaka. Suka iSilo, umnikazi wezwe, ungangezwe lakhe, umnikazi wenhlabathi, naso njengoba besithuka nje abasithukayo, sisuke size kuShembe. iSilo umuntu omkhulu kangaka, ohlonishwa kangaka, size kuShembe. Kunabantu nje abanikiza uShembe bamnikize nje, hayi bamnikiziswa yini? Umoya kaNkulunkulu ongekho kubo. Uma umuntu embethwe umoya kaNkulunkulu uyathobeka, abe nenhlonipho, abe nomusa, abe nothando, angabi namagqubu, angabi nanzondo, athethelele. Labo bantu abanenzondo engaka, nabanamagqubu angaka, nabangenamusa, nabangenaluthando, bakhonza muphi uNkulunkulu? Ngoba ngeke bakhulume ngoJesu. Inkosi uJesu kwakuwumntwana kaNkulunkulu. Yonke inkosi uJesu into eyayiyenza yayilalela izwi likaNkulunkulu uyise wayo, besithi bathi abami uNkulunkulu uthi. Mangathiwa akubuye uJesu manje abekwe nalaba bantu abanenhlambe engaka ethuka uShembe, bangahlangana noJesu bangaba yinto eyodwa. Mangathiwa kuvuka uBhombela kulaba abangamaNazaretha nabayibiza ngamaNazaretha, kuthiwa akavuka uBhombela ame, uBhombela angachema nobani phakathi kwabo nenkosi uNyazi lwezulu, ngoba uBhombela uthi ngey'nsuku zakhe, uthi umoya wami ukhathele, kodwa inyama yami ikhathele, kodwa umoya wami uzovuka wembatha inyama entsha. Uthi bathi abami, uthi ngizofe ngicele kuNkulunkulu ukuthi angibeke emkhathini
noma ngathi angibuye ngizohlala kuleli bandla ngoba leli bandla elikaNkulunkulu ngeke lilunge basale lodwa. Basho njalo abelungu bebiza inkosi langa bethi sizwa kuthiwa wena ozohola leli bandla lika baba wakho, wena ozosala nalo. Ithi inkosi langa yebo kunjalo, nawe leli bandla uzolohola, yebo ngizolohola. Awuliyeki ingane lihlakazeke lichitheke lingabi bikho. Ithi inkosi langa ngeke ngoba ibandla leli likaMenzi wezulu nomhlaba. Ngiyabonga kakhulu babukele emakhaya, uNkulunkulu abe nani. Ngiyabonga. Siyabonga.